umfana kade ngijula naye ngijulile naye ukuhambeni kwesikhathi ngambona ukuthi no akusekho lula manje endlini mangimcela into ngiyambuka ukuthi uyacela. Sanibonani balaleli emakhaya. Saphinde wabuya futhi ke uMalinda Mkhonto uNtshoshonsela uMangethe. Episode yesibili ke le balaleli ke. Namhlanje sivakashelwe yenye ke intokazi. Hey. Inzala abantu madoda. Izoke ichaze ke nayo ke namhlanje ukuthi isivakashele ingubani isukaphi. Angibingelela babukela emakhaya. Igama lami nguSamuel Siwe ngokwaRamabeli Sibongo. Ngokusuka ngidabuke eMatatiyela le phansi. Kodwa ngokuhlala ke ngizenze khona la endaweni yaseClermont ngokwamatoho. Namhlanje phela balaleli ku episode 2 sisaqhubeka na My Story unemployment. Ngiyathemba ukuthi niyangikhumbula kulokha ngangifike nenye intokazi yakamkhizwane yayichaza. Namhlanje soke sizwe ke story esihlukile kodwa sisakhuluma ngawo futhi unemployment. Mntakama awukungichazele makhulunywa ngo-unemployment kufikani ekhanda lakho kufika silwane sini indoda yini intombi yini? Ngowe-understanding yami makhulunywa ngo-unemployment ila kusuke kukhulunywa khona ngumuntu osuke engasebenzi zama nje like ukuthola umsebenzi izinto ezikanjalo. Okay. Yes. Ngabe nginamanga mina mangithi ngi-unemployment? Ubona kahle. Kanjani manje? Ngoba phela imali engiyilindele ekupheleni kwesonto noma ekupheleni kwenyanga. Ya kusuke kukhulunywa kodwa ngento kanjalo mangabe usuke umuntu ongasebenzi like ozamayo kodwa ukuthola umsebenzi. Okay. Awukungitshele ke mntakama ngalesikhathi usuku ungasebenzi iziphi ingqinamba obhekana nazo ekhaya? Ake siqale ekhaya nje kakhulukazi. When it comes to ekhaya angifuni uqamba amanga mina njengomuntu onabantwana. Nginabantwana since nginabantwana engcindezi bengithola kakhulu ekhaya uthola ukuthi kunama family gatherings kuyahlanganwa mhlambe kuzoba khona umcimbi ozoba khona noma itiyana lizoba khona ekhaya kube naloko ukuthi ubani uthenga ukuthi then wena mangabe ungasebenzi angithi vele ngeke uzuthenge lutho even though ngathiwa ubeka umbono akekho umuntu ozokuthatha serious ngoba vele awusebenzi kuthiwa mhlambe usho ukuthi ayi bengicabanga ukuthi mhlambe senze kanje bazobuzana ukuthi awu ubani lo asenze kanti konje bethenge ini befike nani since ngineyingane uthola ukuthi ekseni sekuyavukwa like kwenza ibreakfast into ezikanjalo sengizithola senginengcindezi yenkinga yokusaba ukuthatha isingo angithi angisithenganga ngisebenza so nje kuyaye kube nezinto ezikanjalo nonga understandeki ke nje ungalalileki at all kuthiwa bekhuluma lo isobuye sibona cela bandla siqale ngobhuti omdala uyena okuyena la ekhaya into ezikanjalo so nje ngitholile ingcindezi kakhulu when it comes to lokho. Kodwa ke ngoNkulunkulu emuhle kwaya ngokuya kwangathi kuba ngconyana. Lalela. Ngiyachazela. Balaleli kube niyezwa ke ukuthi ingqinamba esibhekana nazo emakhaya zizima kanjani, ne? Yabona lento ongasebenzi igcina ukwenza usuyibona ngazi ukuthi nawo sasile ngekhanda. Ake siphume ekhaya. Siyalana ke manje. Akungitshele kumlisa ophilisana naye. Mungasebenzi kwenzakalani umisa kanjani? Hayi angifuni uqamba amanga uyabona leyo ntamba wakitazeka lalela uma ngabe umuntu osuke uzwana naye mina nje wangichazela ukuthi njengomuntu onabantwana kumuntu osuke uzwana naye usuke ungasebenzi uba naloko abe namagama awabekayo even though ekusupporta ngaleso sikhathi kunenye day nje engengize ngikhohle okay one of my boyfriends kwangasiyo baba abantwana but sagcina sihlukanile ngikhumbula kahle ngaleyo day ngangikade ngishoda ngemali ukuthi ngigibele ngiyofaka iCV somewhere. Then amazwi angiphendula ngawo wangitshela ukuthi lalela siswa abantu mina sengikhathele. Yesterday ubukade ungicela izinto zokugcoba. Ntambama wangicela imali yesinkwa sasekuseni. Manje uzongicela imali yokugibela siswa abantu sengiqala ukukhathala wena akwemini ngabulala abazali bakho. So uma ngabe sekufika lapho ila ngabona khona ukuthi okay ungasebenzi kubhlungu. Kwaba nje story sikanjalo then kwaba right. Balaleli kwathanda ukuthi kube nzima nakumina njengamanje usimephendula kanje ngoba ningasibona sibahle emgaqweni sihamba sihleka kunje ayasidelela ngoba siyeyisa siyabhampa futhi kodwa izimo esibhekene nazo uthi masuyindlala etafuleni usuyibeka zihlukene zisilimaza ngeendlela ezahlukahlukene. Ngiyakuzwa mntakama. So awukungitshele ke mntakama ukuthi ukwaze kanjani ukuhlala upositive ungasebenzi ube nalolo gqozi lokuthi nolalela ngizophila? Engikwenzile nje engathi kona ukungisebenzele kakhulu
ngiye ngabona ukuthi okay mhlambe when it comes to a relationship or ekhaya ngiyalimala kakhulu ake ngithole ispace sami la ngizohlala khona ngizifune like ngikhulume nami ukuthi iziphi indlela engingazenza imiphi imigudu engamele ngiyilandele obani nobani engingabathinti iphi iminyaka engayingqongoza la ngagcina ngisizakale khona nangempela ke futhi kwangisebenzela not that ngiphumile abantwini basekhaya like ukuphuma emndenini kodwa ngase ngithi othi ngibese spacing sami nezingane sahlala kanjalo kwa right ngazama nga-applya okay ngafaka ama-CV yonke indawo ngoNkulunkulu emuhleke kwagcina kungathi khona okuhlanganayo khona okulungayo njengoba ngiphila nje manje nezingane. Ngiyakuzwa mntama awume yazi ngikhohlwe ukubuza ngobhuzumu obhuzumu ungasebenzi ithini into yabo ngaphela siyakuthanda ubumnandi lalela ngiyakuchazela siyahamba so manje esimene sikanjalo njengoba ungasebenzi ubumisa kanjani ebanganini bengenabo abangani kanjani manje uphila wedwa wena umngani nje bekuyibantu engisuke ngathi nabantu bengiphila nabo kodwa umuntu abengithi mangino nginento engifuna ukuthi ngiyicele noma mhlawumbe ini angizange ngize ngibe nabo ngaleso sikhathi nawe uyazi ke makuyinsuku zokubumnyama abangani bekho bayahlehla kodwa lokho kwangangiphatha futhi kabi noma kwanginika ingcindezi ngifuna uqamba amanga ngagcina sengumuntu engathi ngayivalela ngihlale ngedwa ngithule nje ngingakhulumisa umuntu lokho kwangimangeli enga ngisho einganeni uthola ukuthi umntwana uyaqhamuka ubuye esikoleni uhappy ma angisenayo le yanhliziyo angithi imqondo imicabango iyaphambana ekhanda ukuthi kanje ngizothatha ini ngihlanganise nani makanje ngizokwenza kanjani so ngagcina futhi nasebanganini ngiphumile kanjalo ke ukuthi into ethi mngani kodwa manje ungathuka isimanga namanga ngomusa nje kaNkulunkulu ukuthi ngithi ukuthola lokho okuncane okubambekayo manje kukhona nasebengibuza impilo kukhona nasebebuza ukuthi ngangikade ngifunda nabo kuthiwa awusangikhumbula esikoleni ngiba like esikoleni alright mfethu kule weekend umisa kanjani uyalapha nje sengisho ukuthi sebebaningi kakhulu manje abangani ngoba sekukhona lokho okuncane into ethi mngani namanje angiyifisi empilweni yami because ngesikhathi kade ngisebenzimeni bengenayo umngani angikwazi ukuthi ngisondeze abantu manje ngoba ngithi sekukhona okuncane sekufena ngibe nabangani ngiyanibona njalo emaxoku lapha yabo lento eniyenzayo ukuthi kancane kancane mesaba right niyasondela sikhathele lalela sikhathele sikhatha off manje ngiyakuzwa ke mntakama kodwa yazi kuyangijabulisa ukuthi kuhambe kwahamba wagcina ukuthola umsebenzi leyo nto yinhle kakhulu ngoba abanye bethu abaningi bagcina beyibulala and uthola ukuthi umuntu uzibulale engachazanga ukuthi ekhaya kwenzakalani yonke leyo nto noma uchaza futhi kubantu osondelene nabazokutshela ukuthi hayibo mfethu into esiphila ngayo vele leyo la emhlabeni why lo efuna ukuzenza ngcono kunabanye abantu kanti deep down wena akazi ukuthi ukhule kwisimo esikanjani abantu abakusurroundile ba expecta more kuwena ekubeni ungekuzukwazi ukuthi uyiproduce lonto ngaleso sikhathi so mina ngiyakujabulela uma ukuthi mntakama wakhona oseqhamukile njengamanje ngoba lalela incindezi ongasebenzi ngiyayazi and ihlungu iyasilimaza empilweni so akungitshele ke mntakama kumuntu njengamanje osafisa ukuphuma esikoleni athi yena next year uyosebenza noma njengamanje mina mangithi ngifuna ukuyofesa emapha ama skills ekumele ngibe nawo noma kumele ngiwaqhakambise lapha kwi-CV yami angakusho nje mawuthi uyaphuma nawe umlaleli lapha ekhaya uyahamba uyobheka into ekuthiwa yitoho into engamele nje ube nayo isikakhulukazi angisho ukuthi nowadays yona into ihamba phambili matric okokuqala okay akekho umfana noma umuntu noma umngani ongakuphuca imfundo wenze sure ukuthi maqhubeka kuyaphusheka isikhali leso oyozungene nasegodini then uqhubeke ufaka ama-CV uapply online uxhumane nabantu wazane nabantu ungalokhu uyivalela because leyo nto igcina isikwenzela ingcindezi ugcina usuwumuntu ongathi manje ulahliwe uze kufikele naleyo mcabango nje badusho nje abanye bagcina sebeyibulala so izinto ezifikayo zonke lezo mawusuke umuntu ozigquma endlini xhuma nje sabalale faka ama-CV njengezinye izingane kuzolonga ngiyathemba ukuthi niyezwa ke lapho balaleli emakhaya nikuthatha impela lokhu sisakushoyo kuzokusebenzela nawe ngelinye ilanga so mntakama akungitshela njengoba kade ungasebenzi ngineshow manje njengoba usutohoza ukuthi iroutine yakho ayisafani bukade ungasebenzi iziphi izinto ade uvuka uzenze osungasazenzi manje njengoba ususebenza ekade ngivuka ngikwenze nje ake ngithi nje ngiqale ngaloko bekusiphilisa ngaleso sikhathi ngingakatohozi bekade ngivuka ekseni okay ngilungisela abantwana besikoleni then mase beyesikoleni thathele ibhakede lamakhekhe hambe ngidayisa lalela door to door just ukuthi umntwana mayibuye esikoleni phela nasisinko sikhona yeah mntakama so bekuyizona izinto lezi bengiye ngizenze ngazo nje
ngichitha isikhathi ngazo uma ukuthi ngikhona ekhaya makwama weekend ngihambe ngidayisela amaqanda mateta amaqanda so bekuzameka bekungafani Yindaba ngathi uyisigebenga usashonela ukuthi bengiye bafana endlabe ngihluphe ekhaya kwavele ngiyazi vele ukuthi umfana I know naye akabi naso isikhathi ngoba phela uma ufika ngithi uzofika ucela imali yokuza uma ufika uzofika ulengisa izandla uzocela imali yokudla uma usugoduka ngithi uzophinda ucela imali yokuhamba so uyabona umfana ukuthi umthwalo omngaka noma mfethu ngizobuye ngikubone ngibhizi Okay, alright. Ngiyayibuka lezi zikileme zabafana kodwa ke asikho-ke lapho namhlanje. So mntakama awukungitsheleke imaphi ama-advice ongawapha umuntu ostrugglishayo ukuthi athole umsebenzi njengamanje ungathi kuyena kenzeni yonke leyo nto? Akukho nje okungadlulalo kade sengichazile ukuthi uvuka uzithathe kukona konke nika ithemba uNkulunkulu ungamkhohlwa kona konke noma ngathiwa kwenzakalani even though ngathiwa uyena umuntu okhonza ukuthandaza but ukuyinika lo mzuzwana omncane one day uzobona uzokhanya. Ngiyathemba ukuthi balalele emakhaya niyezwa nalabo ke ekumele abasiqashi bonkosi yami sikhathela ama rejection kancane kancane ama CV siyawenza siqiqa ama library uthola ukuthi CV yakho uyazi ukuthi iphelelephi. Lalela ke balaleliki umacebe ekhulu seyahamba ke namhlanje ngikujabulele kakhulu kuba nani ke ngicela niphinde futhi ni like ni subscribe lapha e page lethu.